uthi umzandile ozilamkhonto ushweme unogqagqa kaMalelelwa. Sithi sikhuluma namhlanje ngendabuko yehistory yase-Afrika. Before sizolwisa abantu sizothi ubani banakahambe ubani banakabuye. Namhlanje sizozama ukuxoxa ngendabuko at least yamashweme ozilamkhonto oMalelelwa zintombi zisithindizeke. Yebo. sure umzwandile Sikhuni. Uyumzwandile Sikhuni lo ushweme. Umalelelwa zintombi zisithindizeke. Unoqaqo uMalelelwa. Sicela usicocele ukuthi uSikhuni ubani kahle kahle. uSikhuni uyasazi Sikhuni yini? Asazi, sicela usichazisele bhuti. Isikhuni masucala la isikhuni ingodo eshisayo. In fact isikhuni akusingodo eshisayo. Uyabona mawufaka bathini, okay ithi ngathi branch or ini icelemba. Isikhuni ile ngodo le olahlela emlilweni yenza umlilo uvuthe ukuthi ube strong. Okay. So oshweme bababiza ngosikhuni because oshweme ozilamkhonto. Oshweme ozilamkhonto mawuthi ozilamkhonto yibo bebenza umkhonto wobodlamini amazizi. Bebathembiwe ukwenza umkhonto wamazizi. Oshweme yeah. That's why bazothi uzilamkhonto. Usikhuni. Isikhuni esishisayo mabathi isikhuni esishisayo. Isikhuni sokwenza umkhonto lesi. Okay, amazizi yini amazizi? Amazizi kahle kahle odlamini. Abodlamini abavela eMaswatini. Mabasuka le eMaswatini bababiza ngomtiti. Hayi umtiti lo wokuthukana mara umtiti mazoyiletha esiZulwini or esiXhoseni. That's why bathi amazizi. Ngoba amaswati uyazi ukuthi bayakhohlwa ukubiza uZ. Bathi T. So omtiti odlamini. Bakhandela bayenzelana amazizi. Ithi ngibeke kahle. Amazizi bathini ubukhosi. Ubukhosi bakuphi? Ubukhosi well up to now ubukhosi baseSwatini. Nakhona le eSixhoseni uChawe. And enye into futhi ithi ngicela sorry butwami. Ngicela ukimosha kancane. Sure. Baningi abantu abazibiza ngamaZulu namhlanje. And masingayilanda ngendabuko sizoyilanda ngokomthetho. Futhi singayilanda ngendabuko sizoyilanda ngokomthetho. AkusamaZulu labantu. Abantu bathathwa eNatal. And then babizwa amaZulu. Babuya kuphi? Babuya esizweni samaNguni. Isizwe samaNguni isikhulu. Sizoqala lana thina singabantu. Sisuka kuNtu. And then from kuNtu and uNtu usuka le eCentral Africa. Ubani uNtu? uNtu uye bathini ngesiLungu bazombiza ngeangel. Ngesintu sizombiza ngedlozi. Yilo idlozi elikhulu. uNtu idlozi. Idlozi elikhulu. Okay, mawuthi uNtu ukhuluma ngedlozi. uNtu akusidlozi uNtu. uNtu umuntu oqala ukwenza isizwe sabantu. So sombiza ngedlozi ngoba uye owasubumba thina. Ufana no Adam wama-Afrika. uAdam wama-Afrika. uAdam wesizwe
especially sangala ngaphansi sabathi sangenhla sala eSouthern Africa mabezoyibiza ngesingisi but sesangenhla sasezweni labantu. And then naye untu njengoba ngisho uyoqala esimaziyo as umuntu owasibeletha thina. Okay. Thina sibuya kuntu. And then kuntu kunenhlanga ngeenhlanga ithi ngibeke ifoni phansi. Kunenhlanga ngeenhlanga. And then kunamazizi, kunamaZulu, kunamandwandwe, bonke labantu. And then sizofika la ngicela ukubuza ke njengoba uthi amazizi, amaZulu, amandwandwe ne yabona lamagama ayi-3 ayi-2 ngizwe kuShaka, uZulu noNdwandwe. Okay, uZulu noNdwandwe abakaZulu. Ubani? uZulu noNdwandwe abakaZulu. uNdwandwe uzimele iceleni fana naye uSikhuni yena uShweme uzimele iceleni. uNdwandwe wakuphi? uNdwandwe umlando kaNdwandwe singawubuyisela le emuva because maswecala le emuva thina abantu as mabasibiza abantu nabo awuNdwandwe abantu nabo because bazalwa untu. And maswethi abantu sisuka le eSouthern Africa and then must be not eSouthern Africa, eCentral Africa. And enye into futhi engenza ukuthi ngiyacelisa ukuzofaka ipolitiki but ngicela ukuyifaka kancane. Yeah. Enye into engenza ukuthi ngingavumelani ngale ndaba leyo ukuthi sizothi sicosha abanye abantu besizwe sethu. Abantu abafana nami nawe sithi ababhilongi la mara sizovumela abantu abese ngemikhumbi abajump ama-ocean bazofika la bazositshela ukuthi sebabantu bethu sibathulela isigcoko and futhi westmore sibathulela isigcoko babiza ngabobasi siyabasaluda siyabahlonipha. mara umuntu ofana nawe ngombala ufuna ukumqosha ezweni leli bekabhizi alima kulo lezo athi akajumpanga ocean ujumpe nje ifence fana ukuthi uye next door lo ubuya kude le wazala wazofika wathi sengumAfrika maqedwe uzothi uyokuphilisana athatha umnotho wakho wonke wasemzansi asiphume lapho asibuyele lapha emandwandweni namaZulu ntwana. Okay, ithi siqale la I think ukulandela umlando kubantu ithi ngiqale kubantu. Okay, I think ngiqale ngayisusa abantu masizothi thina sabantu kusho ukuthi sisuka kuntu singabantu singabantu bakabantu singabantu sikabakantu singabakabantu. And then kubabantu kuzozalwa ubani? uLuzumana. Ubani? uLuzumana wazala uZulu. uLuzumana wazala uChawe. Chawe mngane kaJwaha. Umngane kaJwaha lo wakumzini wensizwa. uChawe uye oqala ukufounder masoyibiza ngesilungu bathini bazothi ukufound as far as I'm concerned. Mara ngesintu uChawe wasuka kuLuzumana. uLuzumana wanika uZulu ubukhosi. uChawe wathi mina ngeke ngivumele ubukhosi. Wasuka wayenza isintu ubukhosi bamaXhosa. Wavula kingdom yakhe. Ubuya ezulwini. Ubuya kubantu. Sonke sibuya kubantu. Naye
bathu bani thina konje sabo bani ushweme naye ubuya kuntu. Mara isitori sikashweme ngiseza kuzo ngisaqala ngalesi sokuthi amaXhosa namaZulu avelaphi. Kwaba noZulu kwaba noshweme, hayi ushweme kwaba noZulu kwaba noChawe. uChawe wazibona ukuthi hayi mina angeke ngivume ukuzoshare ubukhosi nobhuti wami. In fact uChawe bekumfana omncane kufana nami, uyabona manje ngizothi hayi sengiyaphuma la ejaridini ngizenzela ubukhosi bami le esayidini. Okay. Yeah. So uChawe wavela kanjalo. That's how amaXhosa wavela. That's how amaZulu wavela. uZulu umntana kaLuzumane wahamba wayoyenza ubukhosi bamaZulu. And ubukhosi bamaZulu nakhona bobumncane. Kula kuzovela khona uNdaba. uNdaba uvela 2 or 3 generations, angisayikhumbuli kahle, mara 2 or 3 generations after uZulu kwavela uNdaba, umkhulu wakho. uNdaba naye makavela uvela kwabantaneni bakaZulu. And then uNdaba yena wathi mina ngifuna ukuziphumela ngaphandle. Ngitshela uNdaba uZulu. Yeah, uNdaba Simelane. Okay, uyacaba ngithi uyazi usimelane phakathi kwaNdaba noZulu. uSimelane uNdlovu. uSimelane uNdlovu zihle ekhaya ngokusela beluzi. uSimelane uMphembe. Umphembe Magujo. Yeah. Okay. uNdaba noZulu. uNdaba noZulu umuntu oyi-one. That's why bathi indaba ezitha. Bathi indaba ezitha basho uNdaba. uNdaba ulo ugogo wakho uNdaba. Yeah. Ugogo wami omunye uZulu. Yeah. Umkhulu wakho uSimelane. Yeah. Ubaba omncane wakho, anto wakho, ubaba omncane kagogo wakho, kamamakho, anti kamamakho. Enye into le, that's why uyabona mina ngihlala ngisho le nto le ukuthi mina ngumJuzi. Hayi suka lapho. Wena it's Putwami. Sorry, the interview ngathi uPutwami. Sorry the interview. Khona into enye oyikhohlwayo. Okay, asikhulumi indabuko yethu mara sama ukukhuluma lo. Indaba yesintu ngobuntu sizosizwa ukuthi sibuyaphi. And then sizolanda la khona abantu bakaSoshangane. Namhlanje bathi uSoshangane bawambiza ngekwerekwere. uSoshangane wala eMzansi. uSoshangane wasuka wayewakha iGazankulu. kaNdrebele. Hayi kwaNdrebele yakho umzilikazi. Umzilikazi kwaMashobane uKhumalo. Thina sabo uKhumalo thina. Thina sihlobana naboSoshangane. Soshangane. Yeah, thina sabo umsimango sinegazi labo umsimango. Angisho nasembizweni. So that's why namhlanje mangizozibiza mina ngizibiza ngomXhosa mara indabuko yala eGoli. And as much as indabuko yala eGoli, indabuko yami is deeper than indabuko yala eGoli. Mina nginegazi laseSwatini, nginegazi lase-KZN, nginegazi laseLonini. And futhi ubabakho obabethu bakhule babonhlapho. And uyazi abonhlapho bakhule babonhlapho bamaSwati. And bakhule babonhlapho bamaSuthu. Abonhlapho mara bagcoka isishweshwe. Abonhlapho abakamshweshwe. Sabonhlapho thina sasabonhlapho. Yes, angisho yazi uNhlapho wakhona ubuya emashweshweni. Babuye kwakho. Nesibongo sabo la buya khona kaMshweshwe, ngisho kukhulu kaNkunu Shweshwe. Iyo lento lengisho. And then mazothi abonhlapho kanjani? Abonhlapho kahle abonhlapho babuya le ngale nkathi lezi zakashaka. Nabo amalo abonhlapho kahle bokumele baprotectwe bona aboDlamini. And aboDlamini njengoba beseshila, aboDlamini sebadabika yethu. Abaprotectwe aboDlamini amazizi.
kumele baprotectwe abodlamini abosibalikhulu mara angazi ukuthi bababiza abosibalikhulu kanjani ngoba abosibalikhulu mara amagwala abodlamini bakayi-2 khona usibalikhulu mara usibalikhulu wegwala and then khona uzizi and uzizi wesikhwaka okay izizi yini idete no umtiti kahle usuke umzizi usuke eMaswatini njengoba bakho bekahlala asho ukuthi samabhaqa makathi sibhobhindzaba mawuzobhobhindzaba uyilanda le in fact sonke la nawo amaZulu sonke la kahle amaswati mabazothi abaswati ngathi umntana okhuluma isiZulu osifundisa sona mara bathini isinguni mbamba isiswati mawubhobhandzaba uyathithitha awukhulumi uyathithitha mawubhobhindzaba uthini baba kuthi uyafufutha mawufufutha ufufutha that way because uyafufutha is because amanye amagama angeke kwabize kahle fana noma ubhobhindzaba or uzothi uyathithitha uyazizwa khona amanye amagama azobaleka and then amaXhosa sizoyibuyisela lapha kuChawe noZulu angazi ukuyifusa ngibambile akamanzi walethi ngayi angazi ifusa ngibambile uveza lezi okay noma ivelile akunastress uChawe noZulu abantwana bakoLuzumana uLuzumana uzalwa sengikhohlwe but it's about 4 or 5 generations kulabantu abazosiletha la sofika la before untu uyoqala le phezulu untu masokhuluma ngontu mabazosibiza ngabantu thina sisuka le Central Africa and that's why namhlanje ngingayivumela indaba ukuthi bazothi zokhathwa ibhoda yokuthi South Africa nami intontwana engikhalisayo ukuthi umfethu lo uzombiza ngokuyiforena macethu uzobiza umuntu ongasekeskepe la eSouth Africa watshontsha abafethu abayisa baza amaslave ngokuthi umuntu olala mangithi wangacosha yena ungibuza ukuthi mawucosha yena uzodlani kanti bodlani before afika besidla before kamnandi kanjani mangitshela ukuthi mawucosha lo before ikhatha kashaka labangisi laba nawo lamabhunu weza wasibhala amehlo bathi uShaka bekabhiza athatha amadlelo wethu and uShaka bekangathatha amadlelo uShaka bekafika athi nina namhlanje seningamaZulu that's how bonke abantu in fact ithi ngiyibeke kahle abantu abase-KZN akusiwo wonke umuntu ozozibiza ngomZulu abantu abazibiza ngamaZulu ilabantu laba abakule kingdom kaZulu bathi njengoba uyisho kaso iKZN ikayi2 kuneKwaZulu kuneNatal amaZulu akwaKwaZulu laba abaseNatal akusamaZulu amanguni akusamaZulu afana nami nawe mina nami nawe samaXhosa in fact samanguni angeke ngizibize ngomXhosa because angisazi isiXhosa mara ngazi isinguni mina nawe samanguni fana nabo laba amanguni akusamaZulu mara because kwafika lo mlungu lo bambiza uPotchefstroom bathi uShepstone babizi lona yakhe ngeport bazombiza uShepstone uGovernor Shepstone ingisi lona leli lafika laletha bathi iBridal Prize lesibiza ngelobola manje ize ngabongami la le shit uShepstone abotakhi bebangayenzi le ring uyazi ngekhaza kaShaka uShaka bekathini if bekabiza babiza nganama bathini labantu abalwayo bababiza ngani konje ama warrior yesizulu ngifuna igama lesizulu kanjani basibiza ngani lezi okay ithi salikhumbula lo gama ama warrior mawuzongena empini kaShaka
and then ithi ngibheke manje mina ngina 36 so it means at least ngiselelwe iminyaka e4 yeah by the time iminyaka e4 uShaka uzonginika isizwe uzonginika in fact not isizwe uzonginika umhlaba akusisizwe akusimhlaba olingana nesizwe umhlaba wemndeni wami yeah uzonginika umhlaba anginike nenkomo ezi40 and then anginike nabafazi abayi2 that's where isithembu sisuka khona yeah amadoda akhonile ukuzimela or amadoda anemali it's either unemali uzokhona ukuthenga isithembu before uzofika the age leyo ukuthi uShaka azothatha manje ungazithathela or if uhlulekile by the time uzofika isikhathi uShaka uzokunika inkomo ezi40 nabafazi abayi2 retirement yakho yeah ukuthi bongakhiphi lobolo uqaleni bekumele ube sotsha uthola umfazi nge-retirement no in fact ilobolo belikhishwa mara ilobolo likhishwa kanjani mina nguSimelane ngiza kaSikhuni ngiyibonile imbali kaSikhuni and kumele ngibonise ukuthi imbali kaSikhuni ngayinakekela and then ngizoyibonisa kanjani ngizoletha izinto esinazo kaSimelane ukuthi kumele ngilethe inkomo ezi12 for ngoba demand ukuthi kumele uyenze into eso for umntanethu wena uzoprove ukuthi hayi amandla wami afika la bazobona kahle bathina ubuhlali nabo bobunemali if ngizofika ngithi ngizoletha amabhekede obuhlali lamabhekede obuhlali kusho ukuthi mina ngiyazikhona ngiyakhona kuma-40 ngiyabonisa ukuthi umntaneni ngizomnakekela or even if nginamadlelo ngizolethela bathi nemifino ngizoza nemifino ukubonisa ukuthi inkomo zakho kahle ukuthi hayi la sinokudla la nazi inkomo if ngiyaziletha inkomo ngiyabona angisho manje vele sekuyiba inkomo sengisho ngiyathola manje so ilobolo belinjalo ukuthi mina ngiyakhona ukwenza so and ngifuna umntana wakini and then since ngikhona ukwenza so umntana kimi uzozivuma lezi zinto engizilethayo if umntana kimi uyazivuma lezi zinto engizilethayo then ngizomthatha sikhulume kahle nabo malume bami abomalume bakho siyakhuluma siyaceda and then bakufonela Adam kumele uvuke manje uyogeza kumele ngiyageze sekulithi bese bangicela emsebenzini namhlanje angena okay njengoba bengisho yabo so yonke into and then konje besikuphi manje besiva yini amangoni ayenzani besikhuluma ngendaba yomshado so yabo ilobolo licala lapha mina as uShweme ngibonile indodakazi kini abomphembe so mina ukusibonisa ukuthi ngifaneleke ukuyithatha le ndodakazi ngayinakekela impilo yayo yonke na amandla wami mangabe nibona kahle ukuthi lamandla wami awekho enough reject mangabe nibona kahle ukuthi is good enough accept and futhi akusindaba ukuthi reject or accept mina ngizofika okay mina ngumphembe sengibonile umntana kini mina nguShweme sengibonile umntana kini wabomphembe and then ngizoza mina ngithi thina abomphembe bathini asilusi masilusa le sivuya angisho siyavuya lapha entsimini vuna ukuvuna thina siqeda ukuvuya mina amabele nawo amabele nazi nenkomo nazi nenkomo and then sochintshisana and then nayo yona umgaqo and umgaqo futhi uhamba ngezitepe eziningi ezinye angizazi mara umgaqo uqala la nina senibonile ejardini ukuthi kunembali nizoza nizocela lembali
and then manicela sontshela ukuthi imbali le nizoyithatha kanjani bese sobuyela kini futhi masiceda ukunitshela enye into emoshakalayo manje ngoba kuvele kuthiwa ngifuna imbali 20,000 siyakhipha manje ayiphumi kanjalo thina sizoza sithi hey umntanethu uthe ubona imbali usho ubona imbali awuyibonile sikhombiseni le mbali eniyibonile and then bazofika vele uyazi isintu sakhona bambuzwe ngengubo and then once they khomba le mbali anilibhadali lobolo lakhona at same time okay kuzoshiwo niyibonile le mbali okay le mbali le niyibonile le mbali iyasebenza la eJardini sokhuluma lapho le mbali yenza so le mbali yenza so kula ilobola licala khona uyabo before sofika ukuthi lo umntana wenkosi umntana wanwane inkomo ezi100 inkomo ezi50 njengoba uShepstone wayebeka thina sokhuluma okay sisinibonile le mbali le iqina amadleke la eJardini amadimandi lawo bawafaka ukuthi njengoba qina amagceke by the time sizofika ukuthi inkomo ezingaki or sofuna futhi akusinkomo kuphela sinokukujaja ukuthi wena because ukhulisa umbila sizothi sinikeza umbila wakho for the holiday so yabo so ikhuluma based on amalobolo lawo yili lobolo lelo uyabona masizothi manje ngifuna umntanakho uzongitshela ukuthi umntanami uzodimanda izinto eziso and then mina ukuthi ngizomthatha umntanakho mina ngikuprove ukuthi ngizokhona ukuzenza lezo zinto noma ngabe angikhona ukuyenza into eso ngakhona ukuyenza into better than this into eso ngakhona ukwenza lokho and then wena if uyakuvuma then okay uzomnika umntanakho uzobona ukuthi umntanami uzonakekela sharp indaba yelobolo ukuthi angeke ngizokhipha umntanami ngimise endlaleni ngimise endlaleni ngibonisa ukuthi la yakhona kuzoba right if ngizothi inkomo ezi14 and akusuka ukuthi ngifuna inkomo ezi14 because anginazo mina ngifuna inkomo ezi14 ngoba zikhona eJardini umntana udla inyama everyday so ngifuna inkomo ezi14 ungibonisa ukuthi uzomdlisa inyama everyday hayi ngiyabamba. I hope you get it. I hope you get it nina bomamazala. I hope you get it. Bafethu, I hope you get it manolobola. Mamazala, I hope you get it mangabe bazolobola umntanakho. Bayeke. See ma please. This is too deep, Ntwana. We're gonna bring some more episodes in this shit. Mambo ufuna sikhulume ngani futhi? Besile kuboshema ngisho nongena into deep in African. Thina sile ukuzila. Saseboshweni. Njengoba bengisasho. In fact, njengoba usho kumele sicale phansi futhi. Okay, mara siqhubeke. Ushweme njengoba bengisho. Ushweme uzalwa uLuzumane fana noZulu uzalwa uLuzumane okay ushweme no hayi uchawe no mamela cela ubize ithakazelo zakasikhuni usikhuni ushweme in fact usikhuni oqala ushweme uzila mkhonto unoqala in fact and ngizozibiza ngizichaza ne ushweme uqala wakasikhulu yabona nje obusho kanje uqale lapho wathi uzochachisa ukuthi ushweme waze washo ukuthi ubuyaphi ngani size sifike futhi angizoyibisela ukuthi bazo understand kahle ushweme uyoqala and ushweme uzalwa uLuzumane no akazalwa uLuzumane in fact ngilahle lapha yabo yiko ngizophiza ngibuyele emuva uchawe ozalwa uLuzumane mara ushweme uvela kaChawe kahle thina sochawe as far as I'm concerned yes that's why smart so asiye jayam and then uchawe uyudlamini naye uZulu. As much as today bangazibizi oSibalukhulu or oZizi mara yena uZulu
uzalwa uDlamini uye mkhulu. Madla abantu. In fact, amaswati amagwala ntwana. Usho ukuthi abomama khaya isithafafa kanje. Amagwala. Ithi mamela isithakazelo sakhe. Wondlovu bathi indlovu zikhaya ukusola belusi. Labantu lababona ukuthi sesabulawa le asishadane sodwa. Bathi indlovu zihle khaya ngokusola belusi. Amagwala la. Bengayibhaqi. Amagwala labantu. Khome khutlela sakhe. Uyabona mababhizi bathi khome ikhutlela sakhe thina sibhizi senza ngathi asazi lento le. Ikhona la. Bashayana bodwa. Abashayana bodwa. Mawuzothi indlovu zihle khaya ngokusola belusi. Kusho ukuthi uphumeza. Ithi ngiyibeke ngolona. Ithi ngithi. No, indlovu kumele siphume. Kahle. Siphume thina. Siyodla emadlelweni ahlaza. Ithi ngizobeka so. Vele thina sabondlovu thina ngithi So sifuye indlovu. Since sifuye indlovu kumele sithola abelusi abazolusa le ndlovu. Mawuhluleka ukuthola abelusi abazolusa le ndlovu. Then abelusi kushuthi sobathola la ejardini. And then abelusi masithola la ejardini. Bona laba abona abakhulayo babona ukuthi angathi umlusi oshaya. That's why abazothi indlovu sidle indlovu idle khaya ngokusola belusi. Shit. That's a disgrace for me, dog. It's a disgrace, Fuck. Fuck. It's a disgrace, for me. Shakhona la. Fuck, it's a disgrace. Simelani, fuck shit. Fuck shit, Simelanis. In fact, ngase ngabonga ukuthi ngabangibiza ngomzwandini. Ukuthi ngigcwalisa isizwe, Makayimi ngigcwalisa isizwe ejardini. Ngizosikhipha ngaphandle isizwe, Makayimi ngigcwalisa isizwe mfana. Wena usigcwalisile isizwe, Baka mina, faka isotsha mfana. Faka isotsha mfana. So uyabona ke, so uyabona thina sisuka lapho thina. Samazizi. Okay. Besikhuluma ngoshweme ne? Ubani manje siza kuya manje? Bani? Uzila Mkhonto. Nozila Mkhonto, ushweme. Abazothi uzila Mkhonto, yakwazi ukuzila Mkhonto yini? Asazi sicela usitshele nama ngiyazi ntwana nsi. Ngiyenza ngithi mina mhlambe sizilile. Uyakhumbula sithi Mkhonto zilile. Ukuzila Mkhonto. You are an Ironsmith. Uyenza umkhonto. Uyenza umkhonto. Uyawuzila umkhonto. Nizile bafethu. Awuzilanga ngomkhonto. Mina ngoba insimbi eshisayo. Bathi insimbi ayigobe igowa yimi ke. Bathi ithi makancane. Abaningi mabahlala basho bathi ngiphekwa netshe. Ilitshe lavuthwa. Wena insimbi ivuthwa. Wena ubhizi usame kanjani? Mina yimi engoba insimbi. Mina ngigoba insimbi. Ungena nensimbi iphume seme ngendlela efuna ngayo. Wena usame ngothi emkhumbulule le ngojuba le okla le bihlanya le bihle mzo. Ithi Smith. Yakhumbula. It is me. Kumele ngisibize ngalo igama lelo ku station name lami angiyachinja. Bafethu from now Ayon, not Smith. Ayon Smith. Mabazuzila Mkhonto. And bambiza ngozila Mkhonto. Njengoba bengisho. In fact, I think maybe mangabuyele emuva kule video uzokhumbula. Ngingakutshela ukuthi amazizi nozila Mkhonto bayahlangana. Amazizi basebukhosini. Ozila Mkhonto benza la amazizi. Kahle thina siyenza ikhali zobukhosi. Yes. That's how important we are, motherfuckers.
Get that shit in your head, motherfuckers. Enota. Ubani El Chapo. Ispam saka El Chapo skandwa yithi. Ispam saka Pablo Escobar skandwa yithi. Alas Nikova. Ewe. Ngizobekela abantwana bethu. Thina sozila mkhonto and thina that's why sinengqondo ebukhali. Yes. Ingqondo yethu ibukhali more than lo mkhonto lo esiwenzayo. Because thina sicabangela umkhosi ukuthi kumele we protected. Yes. I always thought that we are royalties. Can't we are protecting the royalty. In fact, fuck that shit. In fact, we are tougher than the royalty. The royalty is nothing without us. Yeah. Sorry, this is of that's in off record. Yeah, we are tougher than the royalty, bro. Amazizi, akumele aqale kithi ukhozi. Yeah. Also empini, asakithi abo Sikhuni. That's why uSikhuni uyazi Sikhuni yini? Asibuyelelwe nini? Isikhuni ingodo eshayo. Isikhuni. Like ikhandlela lapho. Oh yeah, bagijima ngaye. Yeah, isikhuni. Yeah. Ya wena mawusha umlilo. Lengodo ozoyikhipha lapha isikhuni leso. Akusinkuni isikhuni. Inkuni mosayikapile. Mara yasha isikhuni. We on fire. We on fire. Yeah, we on fire. Angikho emlilo, we on fire. Umlilo sharp, yeah. Yo, Bapethu, to get this shit. To get this shit, my cuz. To get this shit, my boy. Mfanam. Mzukulu, SS. This shit is too deep. Too deeper. To the best. In fact, ngishothi umatotoba azokunika kahle lento engiyikhulumayo. Ngabe umatotoba in fact ukunika even deeper. La me time mali. Ngabe in fact ukutshela nokuthi thina sifike kanjani abo Sikhuni, yeah. Mara mina ngizokutshela le engiyaziyo. Thina mina nawe we are the first generation la eJozi. That's cool. And they're rare. Yeah. We are rare, dog. We are the first generation la eJozi. And before Solona, but in my cali kahle home, yaqala ngathi abo Sikhuni. Na abonhlapho, abo bathini konje bababiza ngani abo Sigegede. Nabondaba nabo Simelana abo Zulu ya. Yabona vele. Tukathole. Yabona ikhasi lokuqala vele spread yizo vele. Yeah. Fana into engihlale ngisho le. Mina abo Valashi abo motherfucker. Yeah, mina ngihlale ngisho. Mina wangilahle ekahle home. Anyway. Noma ngilahlela lapha eThekwini. Ngilahlela ngisekhaya. Anyway, la khona. Mina ngitshela ukuthi mangiphume eShongweni, ngena kwelinye ilokushini kunekhaya. Ngena kwelinye ilokushini kunekhaya. Ngena kwelinye shothi manje ngalala namhlanje la kusasa la. Ngifika next year ekhaya. Ngathatha 10 years uzofika la eJardini la. Yeah. Ngibele ngilala. Siwa babless. Ngibele bathi uyeza. That's la. Kufanele kudala uthumele incwadi ukuthi hayi sengifike kabani bani. Yeah. Sengifike kabani bani. Sengifika la sobesofikile. Yeah. Kane babona ukuthi uphile kuphi. Sichubeke please. So mina nawe that's why mina ngizibiza ngomjozi mina. Okay, indabuko yami vele mina masoyelana indabuko. And mina ngisafuni ke lelo gama uyazi walithatha kimi vele. And ngisalifuna ngisesomjozi mina ngifuna ubuyela li phansi khona ekhaya. No, mina ngumjozi mina and ngizokutshela why ngithi ngumjozi. Ngumjozi ngokwesiko. Mara ngokwendabuko ngumXhosa. And ngokwendabuko angisumXhosa phela. Ngokwendabuko ngumshangane futhi. Nekazi la kaMsimango la kimi. Ngokwendabuko ngumZulu. Nekazi la kaNdaba, nekazi la kaNduli, la kaZulu la kimi. Ngokwendabuko futhi. Bathi nithi ngibheke.
Xhosa, Yeah, ngiyixhosa. Swati, Indrebe zikhona Indrebeni. AmaNdebele asekafaki, yeah. Asina. Mara futhi ngumswati khaba amadalakho sabo Nhlapho bathi noma Chris akamadalakho Umswati, mara umSuthu. umshweshwe, yeah. Babazongena la bavele bakushayela esinye ishweshwe uthuke nawe ukuthi mara babazokubiza i-1000 Iswati. yeah. Abasigegele. That's why bekafrostana uMachris akho. Because yazi ukuthi umkhayendo. Umkhayendo bekafrostana kabi uMakoko. So that's why mina ntwana. That's why. And ngicela uyifake le. Liburu. Yeah. Akilburu. Kayihana nje. Sorry man, akilburu. Abekateketisa Ngiyaqamba. Angithi yeah, into le. Lesikhathi ngisakhula ngithi ngiyaqamba abantwana. And in fact bebangifundisa ukuthi ngingavumeli ukuthi ngibhune. Ngibhune. Ngumuntu mina. Yeah, and abantu Liburu and bekachaza ukuthi akilburu. Akilburu na. Akilburu. Ngizalwa abantu mina. Untu. Ngibuya kwaNtu. Yeah. Batshela untu kwaNtu. KwaNtu, yeah. Nezo bafethu. This shit is too deep bafethu. Ungangibiza ngomshangano, ungangibiza ngomZulu, ungangibiza ngomXhosa. Okusalayo mara ngizalwa kwaNtu mina. Yonke lento ebizayo ibiza igazi lami. Sichubeke ngoshweme konje besiva. Oh, besukuthi indaba kaSikhuni, yeah. Yeah, Sikhuni esishisa. Isikhuni esishisa, yeah. Kahle sabo Shwembe. Isikhuni sivela ukuthi senza imkhulu. Usikhuni uzila mkhonto in fact sharp. Thina kufana nalona ondumama makho kwangitshela lapha emavimbela bathi kuwothami. Abothami basibiza ngabo zila mkhulu. Whereas thina sizibiza ngabo Sikhuni. And into eyi-one uSikhuni uzila mkhulu. Angeke uzule umkhonto. Njengoba usho ukuthi Isikhuni ikhuni lishayo. And Isikhuni, yeah. Mawuthi uzila umkhonto kumele ushiqaphe. Yeah. Angisho ukapa ngaso lesikhuni esishisayo ubhekana namahema phela. Ngiyabamba manje. Asambe. Mama thi intombi wathi Omalila zintombi zisithi. yeah. Yes. In fact ngiyasithanda ngisithandi. Umalila zintombi yazi ngisikhohla kanjani mfana. No. And intombi zasililela and uyakwazi ukuzeka yini? Ukuzeka kwayi2. Khona ukuzeka kokushada. Khona ukuzeka kwezayizayo. Cha awuhlaziye ngisizwe kahle. Bathi umuntu intombi zilela. Umalela zintombi zisithi ndizeke. And in fact basirobha lapho. Mawuthi zithi ndizeke. Awuqale. Umalela zintombi. Ithi ngisibeke kahle ngoba sengifuzile ya. Sikhulume very slowly. Ngis-understand. Malela zintombi bize zithi ndizeke. Yeah. Umalilelwa zintombi. Yeah. Zithi ndizeke. Yeah, zithi ndizeke. Umalilelwa zintombi. Mina ngithi umalilelwa zintombi zona zithi ndizeke. Awuthi uziyeke no, zithi ndizeke. Ndizeke. Mina ngithi zithi ndizeke. Zithi ndizeke. Mina ngithi umalilelwa zintombi ndithi ndizeke. Mina ngithi mhlambe izangikhalela mina ngiyazixhomela. Ukhona ushero uthi ngiyeke wena. Ukhona ushero uthi not unless ushero. Angisho phela mina bengithi mina what I know ukuthi and I believed ukuthi we are from the royalty blood. No, we are. No. Well, manje malilelwa ndiyeke wena. Intombi amakhomona. Uyabona ukuthi yazi amakhomona ngisho kumele akuyeke vele and yazi akuhlanyela vele. Wona amakhomona yiwakufunayo, yeah. Wena maplacer. Okay.
I'm sorry. Uma pleasure vela. No, but sikhuluma nabantu la. I wanted to be professional. Yeah. Wena ma pleasure. Uyacava la ungena khona kusho bakuhlanyela. No, you cut that in. Yeah. No, don't say cut that in. That's where zithindizeke. And that's where ngizokutshela ukuthi zithindizeke is 2 ways. Yeah, cha ziyedwa. Mina, I'm on the other side. When I went the good side, I'm on the bad side of Ndizeke. Mina bafuna ngibashade and abahamors. Wena uthola abantwana abasharp and bafuna badle kuphela. Bathi Ndizeke. Mina bathi Ndizeke mara abahamors uyabheka uzoshada le doti lo. Yeah, again, that poor motherfucker. Oh, so yeah, Get that poor bro. Get that boy. Let's go, motherfucker. So bathi Ndizeke. And in fact, so it's a curse and a blessing in a way. Ifana nini thing ni sipho sam. It's a curse in a blessing. Yeah. In fact, I love it, I hate it. Mangathapeka kubuskuni. Bonke baphelela balunile. Umadala kuwel, in fact umadala. Ay, utapas al salutim. 30 years abamba umfazi. Mina ngihlulekile mina. I don't think I pushed 3 years. So khuluma sithule off cameras yeah. Marumata lakho for 30 years wabamba umndeni. What I nakhona uhlule uchachwe izinto zobuthakathi and shit kahle bona bebathandana ntwana bebafostanana mfethu kabuhlungu and ubambile umadala kuyabona into engisho yabona umadala wona uMakhriza akho mfethu uzafika kule stage uyasibonisa ukuthi bekamfrostana and ubheka no as much as abone bangazwani mara bheka usam celebrate in fact today celebrate umadala no yeah kube bekazositshela ukuthi sekunashanya hambani umngcwabela le wathi iningani nangu ushonelele kuphi yeah asikufani ntana sizodipha amanye amavalo yeah siphumeli yeah let's khuluma sithu yeah asama nje besiku mandilela zinto bambi so edit ngithi as long as it's a record yeah indaba yona le kamalela izintombi in fact bahlala basho bathi ejardini